Amen. Manje usezobuya okwesibili. Yes. Ukubuya kwakho okwesibili. Uzobonwa yiloya nalo akazubonwa abantu bonke. Oh. Yes. Yeah. Eyothatha amandla negunya nelungelo Yeah. lokubulala abantu. Usathana akanalo igunya nelungelo lokubulala abantu. Yes. So uJesu wahamba wamthathela ikhiye. Yebo. Pholwa. Sebayahamba ke manje sebaya kuphi emzini ongcwele. Yes. Kuyilapho leso sikhathi iparadise lathutha ngaphansi komhlaba. Oh, lake laba ngaphansi komhlaba. Yes. Oh yes. Yes. Oh. Lathutha la. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Ngibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message. Siyabonga nje ukuthi uchoose le channel. Ngizocela nje ukuthi ungabusandawo. Mangabe ukuthi uyithole nje nawe uhlangana nale message ube nenhlanhla kakhulu. Like asikhuluma indaba ezimnandi, indaba nje ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Azikho indaba ezimnandi ukudlula lezi. Nawe ungasayindawo ke nje vele nje uhlale uzwe le message esiyiphethe namhlanje. Angingedwa ke futhi nginomama, ngiyazi abaningi siyamthanda nje kakhulu. Ubuyile futhi usivakashele sinenhlanhla. Simbonge nje uNkulunkulu ngalokho. Ke simbingelele nje naye uMam Rose Mthembu Nkuna khona once again. Ngiyathemba futhi ukuthi nabasafuna incwadi kusavumelekile ukuthi nje basangafaka ama-order but ake sibingelele. Siyabonga ma ukuthi ufikile. Ngiyanibingelela bathandeka egameni elinamandla lenkosi nomsindisi wethu Jesu Kristu. Yes. Amen. Amen. uMam Rose Mthembu Nkuna lokhulumayo. Yebo. Osindisiwe. Yes. Uthanda inkosi ngendlela engummangaliso. Yes. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu ma angeke nje futhi size sisamoshana nasikhathi. Yebo. Njengoba nje sewukhona nje sesovele sihlale endabini and wena futhi ophethe message yanamhlanje. Yes. Yebo, ngizodedela kwena nje. Amen. Amen. Okokuqala nje singakaqali ukukhuluma sacela sikhuleke. Yes, yes. Baba wethu ongcwele nonamandla onke onguyisiwe inkosi yethu Jesu Kristu. Yes. Nasemini nje inkosi yami siza kuwe sizobonga baba sibonga ithuba osiphalona lokuba sizokhuluma ngawe ngeindaba zasezulwini. Yes. Siyakhuleka ke inkosi yami sisakhuluma kule ndawo akukhulume wena uqobo uNkulunkulu wethu ongcwele. Khuluma nenhliziyo zabantu. Abantu baziwa nguwe uNkulunkulu, abantu bangabakho. Uyabazi abantu abazalwa nguwe, abazalwa inxeba. Ngiyabakhulekela ke uNkulunkulu ongcwele. Abanye uNkulunkulu basemajele uSathane ubathathe wabafaka emajele wabavalela wababheca ngecala ebengalazi. Baba wethu ongcwele ngiyakhuleka egameni likaJesu besesejele. uNkulunkulu namandla wonke ngenelele enhlizweni zabo. Khulumisane nabo baduduze ngoba wena uNkulunkulu oduduza nayo. Baba wethu ongcwele abanye baqakekile baphethwe izifo ezingalapheki. Ngezwi lakho balaphe. Lithi izwi lakho wena wathumela izwi wabaphilisa. Siyabonga baba udumulungu lwakho. Inkazimulo nobukhosi namandla zingezakho. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu kuze kube phakade. Amen. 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 Siyabonga. Amen. Siyambonga uNkulunkulu siyanibingelela bathandekayo. Yeah. Egameni elinamandla lenkosi nomsindisi wethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Ngibuyile futhi. Ya uNkulunkulu mane embula izinto ezifihliweyo. Nakhumbula kwi part 1 ngakhuluma ngokuthi ingilosi yangena endlini yangiphi isinkwa. Yangiphi isinkwa esimhlophe esibrown. Yangipha futhi isinkwa esimhlophe. Kwaba khona umama uinterpreter lombono wathi yizwi.
Yes. Amen. Yes. Amen. uNkulunkulu ke uyangipha ke izwi bathandekayo. Yeah. Angiyange eBible school isimanga lesi, isimanga seyimanga. Yes. uNkulunkulu uyangambulela ngithi ngihlezi nje uNkulunkulu ebekhuluma ngezwi. Yes. Amen. Siyambonga Amen. uNkulunkulu. Yeah. Namhlanje ngizokhuluma ngokubuya kwenkosi uJesu. Oh yes. Amen. Abantu abaningi bayasho bathi konini bathi uJesu uyabuya, uJesu uyabuya, uJesu akabuyi. Hayi akabuyi lo Jesu ulinde wena ukuthi nawe usindiswe. Oh yes. Amen. Khane ezobuya ezolanda ibandla. Yeah. Uzobuya uyabuya uJesu wethu. Amen. Manje ngizokucela ke sizoyiqala eqaleni le ndaba. Sizoyiqala lapha umuntu efa. Yebo. Ukuthi uma umuntu efa uyapi. Yebo. Amen. Ake sivule izwi lenkosi lapha encwadini kaMateyu. Matthew 25. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. You deserve it. Oh Lord, you're worthy. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy. Lord, you're worthy to be praised. You deserve. You deserve the best. Amen. Amen. Sifunda ku John 5. I'm sorry. Oh, not to Matthew. Not Matthew, John 5. John 5. Oh, yes. John 5. So qala ku 24. Ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo unokuphila okuphakade akayi ekwahlulelweni kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. Yes. U24 lo u25 uthi ngiqinisile ngithi kini isikhathi siyeza sesikhona namanje. Yes. Lapho abaleleyo beyakulizwa izwi lendodana kaNkuluNkulu abezwayo bayakuphila. Oh yes. Amen. Amen. Oh, mfundi. Yes. Verse 24 et. Most assuredly I say to you, he who hears my word and believe in him who sent me has everlasting life. Yes. And shall not come into judgment, Yes. but has passed from death into life. Amen. 25. Yes. Most assuredly I say to you, the hour is coming, Yes. and now is, when the dead will hear the voice of the Son of God, and those who hear will live. Amen. Amen. Likhuluma ngokuthi labo abezwayo. Kukhona abantu abafila ke nginitshela ukuthi umuntu ufa kanjani. Yes. Kukabili kukhona ukufa kumntwana kaNkuluNkulu osindisiwe. Yebo. Hayi osontayo, osindisiwe. Yebo. Uma efa akafili any pain. Oh yes. Akafili any pain. Uthi uJesu ngiqinisile ngithi kini uma ukholwa la ku 24 Yebo. ngalokho uthi ngokuba njengalokhu uyise o 24 uthi ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo akayi ekwahluleleni kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni okuphakade. Yebo. Uma umntwana kaNkuluNkulu efa noma ngabe ungafa ngayiphi indlela Yes. you don't feel any pain.
kungakho kufanele abantwana bakaNkulunkulu bangakwesaba ukufa. Yebo. Ngoba uNkulunkulu ukususile ukufa kuwe. Awukufile ukufa. Oh yes. Siyalala. Oh bakithi. Amen. Amen. Okuvumelana nalokho ikuphi? Masifunda lapha yana izenzo. Yes. Izenzo 7. Verse asizifunde. Yes. Verse 56. Oh. Lapho uStefane babemshaya la bemshayela ukushumayela ivangeli. Yebo. Bemshaya ngamatshe. Babemshaya ngamatshe uthi ku56. Bheka ngibona izulu livuliwe nendodana yomuntu imi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Base bekhamuluka ngezwi elikhulu bavala izindlebe batheleka kuye kanye bamkhaphela ngaphandle komuzi bamkhanda ngamatshe. Ofakazi ababili babeka izingubo zabo ngasezinyaweni zensizwa ogama linguSawuli. uStefane bamkhanda ngamatshe ekhuleka ethi Nkosi Jesu yamkela umoya wami. Wayese eguqa phansi wamemeza ngezwi elikhulu wathi Nkosi ungababaleli lesisono. Eseshilo lokho walala ubuthongo. Usho ukuthi uma umntana kaNkulunkulu efa akakhiphi inhlamba ngomlomo wakhe. Yes. Akaqalekisi. Oh yes. So tufuze bani mawuqalekisa ukhipha inhlamba uthukana ngoba nenkosi yethu Jesu azange aqalekise. Yebo. Washo isiphambanweni izandla zimanza amanxeba igazi zivuza igazi wathi Nkosi bathethelele. Yebo. Ngoba lokho abakwenzayo abakwazi. uStefani naye wafa ethi Nkosi ungababaleli lesisono. Wathi efa uStefani uNkulunkulu wamambulela izulu. Yes. Ngokufa kumntwana kaNkulunkulu uJesu Kristu inkosi yamakhosi uyasukuma esitulweni. Oh yes. Angithi lithi izwi lenkosi uhlezi ngakwesokunene sikayise. Kodwa mase kuhamba umntwana kaNkulunkulu uyasukuma. Amen. Amen. Yasukuma inkosi uJesu yasukuma. Uthi ke manje uStefani uthi bhekani ngibona izulu livulekile. Bhekani ngibona izulu livulekile. Yes. Nendodana kaNkulunkulu imi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Yes. Lapha bezwa lutho babanjwe ienga yasemhlabeni. Bambulala. Engisho ukuthi lokho ngichaza ukuthi umntwana kaNkulunkulu akakuzwa ukufa. Ingakho fanele ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu singakusaba ukufa. Oh yebo. Amen. Amen. Ngoba ukufa kugingiwe ukuphila. Uthi uJesu asisayi thina ekufeni. Sinokuphila okuphakade. Yebo. Manje uma sesifunda la ngenzansi elithi ngiqinisile ngithi isikhathi siyeza sesikhona nakalokho. Bonke abalele emathuneni. Yes. Bayakulizwa izwi likaNkulunkulu lengilosi. Abezwayo bazovuka. Yes. Akuwo wonke umuntu olizwayo izwi likaNkulunkulu. Fana namhlanje nje. Kuyashunyayelwa ezitimeleni, emabhasini, emigwaqweni abantu abafuna ukulizwa izwi likaNkulunkulu. Yebo. Njengoba bengafuni ukulizwa noma seyifika ingilosi izovusa abayo angeke balizwe. Yes. Angithi nezwa ke lithini? Lithi labo abezwayo bazovuka. Amen. Amen. Bavuka bayapi? Laba abezwayo. Oh yes. Ake sifunde ke kwa 1 Thessalonica chapter 4 verse 13. Oh. Amen. Amen. Ake ngifunde ngesizulu uzofunda umdungu ngesingisi. Yebo. Kepha asithandi bazalwane ukuba ningabi nakho ningabi nakwazi ngabalalayo ukuze ningadabuki njengabanye abangenalo ithemba. Ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka
na kanjalo ke uNkulunkulu uyakubaletha nabaleleyo kuKristu kuJesu kanye naye. Oh yes. Siqhubekeke ngokuba lokhu sikusho kini ngezwi lenkosi ukuthi thina esisekhona sisele kuze kube sekufikeni kwenkosi asiyukubandulela ngempela abalalayo. Ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo nangephimbo lengilosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu nabafileyo kuKristu bayawuvuka kuqala. Yes. Kepha thina esisekhona sisele asiyukuhlwithwa kanye nabo emafini. Sihlangabeza inkosi emoyeni kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo njalo. Yes. Ngakho ke duduzanani ngalamazwi. Amen. Amen. Awufundeke. From verse 13 like me ithi, Yes. but I do not want you to be ignorant, brethren, Yes. concerning those who have fallen asleep, Yes. lest you sorrow as others who have no hope. Yes. 14. For if we believe that Jesus died and rose again, Yes. even so God will bring with him those who sleep in Jesus. Amen. 15. For this we say to you by the word of the Lord, that we who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep. 16. For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, Amen. and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Amen. 17. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds, Yes. to meet the Lord in the air. Yes. And thus we shall always be with the Lord. Amen. 18. Therefore comfort one another with these words. Amen. Thina singabantwana bakaNkulunkulu. Thina esiphilayo. Yes. Ithi ngithi uJesu uyabuya namhlanje uzosilanda. Yebo. Thina esiphilayo angeke sihambe kuqala Yes. ukuhlangabeza inkosi uJesu. Yebo. Abazohamba kuqala yilaba abalele emathuneni. Oh yes. Bazovuka kuqala behlangabeza inkosi uJesu. Oh yes. uNkulunkulu uzothuma ingilozi yakhe ezomemeza. Yes. Ithi pop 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 ivusa basemathuneni. Yes. Ithi nini nilele emathuneni vukani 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 isikhathi sishayile. Labo abezwayo Yes. bazovuka. Laba bangeke bezwe angeke Yes. bavuke. Yebo. And then uma bevuka laba bazovuka bengasenawo lo yamzimba sifundela kwabaseKorinte 1 Corinthians chapter 5 verse 1 ithi ngokuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwa sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu indlu engenziwanga ngezandla engeyaphakade esezulwini. Amen. Amen. Angithi uJesu njengoba ebuya Yebo. ezolanda laba basemathuneni Yes. let's say angithi umuntu maefa umphefumulo wakhe uyathathwa kuye immediately uyogqokiswa leyandlu leya yakhe lo yamzimba ongenziwanga ngezandla Yes. osezulwini. Yebo. And then uma uJesu ebuya usize Nkosi uma uJesu ebuya ubuya nale yamizimba leya Yes. esezulwini angithi at the same time labantu laba bafile imoya yabo isezulwini Yes. kule yamizimba leya esezulwini. Yes. Uma uJesu ebuya ubuya nemizimba yabo uza emathuneni la bekhona Yes. uzobagqokisa manje lemizimba yabo officially
abasemathuneni Eh. bagqoke lemizimba yabo le emisha abavuka ngayo bahambe. Nathi thina esiphilayo la emhlabeni esiphilayo Yes. angeke sihambe phambili sizobalandela laba ababuya emathuneni. Yeah. And then nathi uJesu siphathele eyethu imizimba. Oh. Yes. Lemzimba siphathele yona inkosi uJesu Yeah. imzimba engasiya la emhlabeni. Leya la emhlabeni imzimba izosala ukuthi kanjani imfihlakalo kaNkuluNkulu leyo. Izoguqulwa sigqoke le yamzimba yethu yasezulwini. Yes. Sihlangabeze inkosi emafini. Oh yes. Amen. Amen. Lokho kuzokwenzeka ngokuphazima kweso. Yeah. Kokwenzeka with a twinkle of an eye. uJesu wabuya okokuqala ningadideki. Wabuya okokuqala uJesu. Yeah. Wabuya wangena entombini uMaria. Yes. Wazalwa waba umuntu ebantwini waphila wafundisa ngokuncamisayo. Yes. Amen. Amen. Wahamba kuJesu. Uma ehamba asize la mdla ehamba. Yes. Uhamba esuka kuphi? uJesu uhamba esuka phezukwentaba yeminqumo. Yes. From the Mount Sinai. Esuka lapho uJesu. Yes. Le ndaba ilapha kuZenzo 1. Oh. Madoda seGalile. Nimeleni nibheke ezulwini na? uJesu lo osuswe kini unyuselwa ezulwini. Uyakuza kanjalo njengalokhu nimbonile eya ezulwini. Oh yes. Amen. Fundake baba. Verse 11, who also said, Yes. Men of Galilee, why do you stand gazing up into heaven? This same Jesus, who was taken up from you into heaven, will so come in like manner as you saw him go into heaven. Amen. Yes. Ngikhuluma ngokuthi uJesu uzobuya ezosilanda ngithi. Yeah. Wahamba ke ngaleso sikhathi kwakuhamba kwakhe. Yes. Manje silinde ukubuya kwakhe kwesibili. Yes. Ukubuya kwakuqala wabuya wafika. Khumbulani ukuthi uJesu umdala, ungomdala weinsuku. Lithizwe lapha encwadini kaJohn 1. Wayekhona eqaleni umhlaba ungekasekelwa ulizwi. Yes. Ulizwi uNkulunkulu wayekhona kudala. Manje waza ezozalwa intombi uMaria eza ewusana eza ewumoya njengoba ingilosi yathi kuMaria lokhu ozokukhulelwa uzokhulelwa umoya kaNkulunkulu umoya ongcwele kuumoya ongcwele. Yes. Wakhulelwa kuMaria kwakuwokuqala ukufika kwakhe uJesu leso sikhathi. Yebo. Amen. Yebo. Amen. Manje usezobuya okwesibili. Yes. Ukubuya kwakhe okwesibili uzobonwa yiloya nalo akazubonwa abantu bonke. Oh. Yes. Yes. Njengoba lithi izwi lenkosi nalabo basemathuneni akazukuzwiwa yibo bonke. Uzozwiwa yilabo abamuzwa besaphila. Okay. Abalizwa izwi lakhe esaphila. Bazolizwa noma sememeza ethi mabavuke. Ukuzosilanda uJesu akuwo wonke umuntu ozombona ezosilanda. Uzobonwa yilabo abamaziyo besesekhona emhlabeni. Yes. Amen. Amen. Kodwa ukuhamba kwethu asizukuhamba kanye nalabo abavela emathuneni. Yes. Laba abavela emathuneni bazohamba phambili. And then thina silandele ngemuva.
Oh, yes. Siyaphi na siyohlala noJesu ezulwini iminyaka 8,000. Okay, yes. Julile Yebo. le ndaba kaNkuluNkulu. Kakhulu. Yes. And then njengoba sihamba nje sesihamba nemizimba emisha uNkulunkulu asakhele yona. Yebo. Hayi le esemhlabeni le eyakhiwe ngomhlabathi lo uNkulunkulu awubumba ngomhlabathi ngothuli lomhlabathi. Yebo. Lo mzimba owakhiwe ngothuli lomhlabathi is just a container. Lo mzimba lo i-container ebambe uRose ngaphakathi. Yes. Yes. Uma uRose ephuma la angithi niyanisho umuntu mayiseshonile lele la phansi nithi uhambile kodwa Yes. ebelele la. Yebo kunjalo. Uhambe umoya wakhe. Uyephi lo moya? Uye labo usebenzela khona. Unomzimba obekeliwe lo moya la. uRose lo mayiphuma la kulenyama lena. Kule container. Ukhona uRose obekiwe ekhaya. Yebo. Lo Rose uzofika ngene kuye. Manje lo Rose lo uzobuya futhi ezolanda another Rose. Oh yes. Hey, indaba lezi zimnandi. Yo imfihlakalo le imfihlakalo. Enkulu, yeah. So mayibuya lo mzimba lo uNkulunkulu asiprovidele yona. Yes. Itsizothi mayifika kule iguquke le. Yes. Kube ile mzimba leyana. Yebo. Le uNkulunkulu asipha yona. Lokho kokwenzeka ngesikhashana esincane. With a twinkle of an eye. Yebo. Yes, ake sifunde izwi elisho njalo lila Yeah, asifunde ke nayi lelizwi lenkosi lila ku 1 Corinthians chapter 15 verse 51. Yes. Amen. Amen. Ithi bekani nginitshela imfihlakalo. Yes. Asikulala sonke kepha siyakuguqulwa sonke. Ngafunda ke ba. Behold, I tell you a mystery. Yes. We shall not all sleep, Yes. but we shall all be changed. Yes. Ya lento imfihlakalo kaNkuluNkulu. Imfihlakalo. Yebo. God's mystery. Yebo. Yebo. Imfihlakalo lithi izwi lenkosi lifihlakele kwababhubhayo. Yes. Kithi thina esindiswayo lambuliwe. Yes. Futhi uNkulunkulu uthi ulambulela izingane. Yebo Yes. kunjalo. Uma ungumntwana uNkulunkulu uyakwambulela imfihlakalo esezwini lakhe. Uthi kuJeremiya khuleka kimi ngikubonisa izinto ezinkulu ezingaziwayo. Imfihlakalo la kubo bonke abantu abayaziyo. Yebo. Futhi noma ungayi eBible school ngeke uyithole. Yes. Imfihlakalo uNkulunkulu uyifihlile lento. Yeah. Uyayambula. It's a revelation, isambulo. Yes. Uyayambula uNkulunkulu ngeyakhe indlela. Uthi ke manje uNkulunkulu njengoba ebuya nalemzimba yethu Yeah. le ezangayo esizoyigqoka siguqulwe. Uthi sizoguqulwa sonke siyifunde futhi. Yes. La ku 51. 1 Corinthians chapter 51. Chapter Big- 15, 51. Yeah, 1 Corinthians chapter 15 verse 51 Yebo. and 52. Yes. Bekani nginitshela imfihlakalo. Asiyukulala sonke kepha siyakuguqulwa sonke. Yes. Ngesikhashanyana ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina ngokuba icilongo liyakukhala abafileyo bavuswe bengenakho ukubola thina siyaguqulwa ngokuba lokhu okubolayo kumelwe ukwambulwa kwambulwa ukungaboli nalokhu okufayo kumelwe ukwembatha okungafi Yes. kepha nxa lokhu okubolayo
sekwembethe ukungaboli, nalokhu okufayo sekumbethe ukungafi, kuzogcwaliseka izwi elalotshwa ukuthi ukufa kuginyiwe. Yes. Kungabi ngokunqoba. Kufa. Kuphi ukunqoba kwakho na? Oh yes. Kufa. Luphi udonsi lwakho na? Lapho ke ukufa kobe kungasekho. Yes. Ngoba ukufa kobe sekuhambile, ingakho uJesu athi uma sikholwa ngeke sife. Yebo. Ngeke sikuzwe futhi ukufa, ngeke sitaste udonsi lokufa, ngeke silutaste singabantwana bakaNkulunkulu. Yebo. Lithi izwi lenkosi sizoguqulwa sonke. Uma lithi sonke lisho kuphi? Lisho laba abafila basemathuneni bazoguqulwa. Yebo. Nathi futhi sizoguqulwa. Uthi ke uNkulunkulu lokhu kuyakwenzeka masinyane. Yes. Ngokuphazima kweso. Amen. Amen. Le imfihlakalo abantu abaningi abayazi le ndaba. Yambulelwe abangcwele bakaNkulunkulu. Yes. Right. Ake ngibuyele emuva kuJesu. Efa esiphambanweni. Yebo. Amen. Yebo, bengisakhuluma ngemizimba. Yes. Kukhona abantu abafa uJesu engakafiki la emhlabeni. Before Christ. Labantu ababelungile bafa uJesu engakafiki. Yes. Nalabo abafa ngozamcolo ngesikhathi sika Noah. Yes. Kukhona kulabo bantu ababelungile. Yes. Kungabantwana bakaNkulunkulu, kwakungabantu bakaNkulunkulu. Yes. Bafa. Manje ngenkathi uJesu efa esiphambanweni. Eyofakwa ethuneni insuku ezintathu. Kule insuku ezintathu uJesu elele lapha ya ethuneni. Yebo. Wayengalele. Wayosebenza umsebenzi umangalisayo. Oh yes. Lapha kuIsaiah 60 verse 1 ithi umoya kaNkulunkulu phezulu kwami ungigcobile kuba ngishumayele ivangeli. Ngishumayele kwababoshiweyo. Yebo. Ngalesi yasikhathi uSathane eqoshwa ezulwini. Lithi izwi lenkosi waphoselwa ekujuleni komgodi. Yebo. Ethuneni. Leyo ndaba uzoyithola lapha na kuIsaiah 14. Ekujuleni komgodi, lapha ekujuleni komgodi wafika wabopha abazalwane. Yes. Wawabopha amaChristian, wabopha imimoya yabo. Yebo. Yes. So uJesu ngenkathi eshona phansi ekujuleni komhlaba. Yes. Wayoyokhulula imimoya esekuboshweni. Sithola leyo ndaba sithola la ku 1 Peter chapter 3 Yes. verse 19. Yebo. Ehamba ngawo ukushumayeza omoya basekuboshweni. Funda ke lapho. By whom also he went and preached to the spirits in prison. Amen. Amen. uJesu wahamba wayoshumayeza laba abafile abangamaziyo, wayezintroduce kubo abafile emathuneni ekujuleni, labo ababeboshiwe uSathane. Yes. Ngaleso sikhathi uJesu efika laphayana isihogo indawo kuthiwa iSheol. Yes. Isihogo sasiseduzane neparadise zazakhelene. Oh yes. Yes. I-difference umehluko kwakukhona la phakathi kwabo umhosha. Oh yebo. Umgodi omkhulu, so that abangapha bangakwazi ukuwelela ngale ngaphesheya. Oh yes. Abangaphesheya bangakwazi ukuwelela ngapha. Nakhumbula lapha
uDivas ekhala isicebi uDivas yebo ebona uAbrahama ngaphesheya uLazarus esesifubeni sikaAbraham yebo wamemeza wathi baba Abrahama thumela uLazarus angilethela amanzi ngomuno isihloko somuno ngoba ngiyasha la azocontsisela amanzi olwimini lwami ngoba ngiyasha yebo isicebi sasikhala ngolwimi kanti futhi noNkulunkulu ucomplaina ngolwimi uthi uNkulunkulu ulwimi luyisithwane esincane yes kodwa lubhubhisa umzimba wonke yebo ulwimi luyawuchitha umuzi ulwimi liyawuqabanisa umhlaba yes uyazi mangisabuka kulezi insuku njengoba bekusha indawo yase Los Angeles umuntu oqale lonke leludweshu owesifazane uliqale ngani ngolwimi hey njoba kuvutha abantu abaningi kangaka kufa abantu abaningi kangaka uNkulunkulu eza ngolaka ewushaya umhlaba ngomlilo bewucima ayikho into abangayisebenzisanga becima lo yamlilo kodwa uzange ucima yebo ngenxa yolaka lukaNkulunkulu uNkulunkulu uthi ngezwi lakhe ungaliphathi ngeze igama lika Jehova uNkulunkulu wakho yes laba bantu baye bacwaneka baliphatha ngeze igama lika Jehova uNkulunkulu hey ukhumbula uNoah wayethandazela uLot wayethandazela abantwana bakhe njalo nje yeah athi uNkulunkulu ngiyabathandazela labantwana mhlambe bethe bijabula betamasa bakuthuka uNkulunkulu akafuni umuntu omthukayo yebo noma ungajabula kanjani ungamthuki uNkulunkulu impela futhi ngikhumbula umkaLot ethengwe uSathane leyo ndaba soyiqoqa ngelinye ilanga ethengwe uSathane ukuthi makathuke uNkulunkulu afi uJobe yeah I'm sorry uJobe uSathane uJobe wayebathandazela abantwana bakhe njalo mabe birthday athi inkosi mhlawumbe labantwana laba bathe bejabula betamasa bakuthuka yebo so ukuthuka uNkulunkulu icala elikhulu ungafa nokufa yebo uthe uJobe uma esithandazela abantwana bakhe ebathandazela ethi mhlambe bamthukile uNkulunkulu yebo and then uthi ke uSathane ungena ngakunkosikazi kaJobe uthi nkosikazi tshela uJobe amthuka uNkulunkulu afe yebo uyazi unkosikazi kaJobe ukuthi once wamthuka uNkulunkulu uyafana kanjani Dako Blom but angikho lapho lenkulumo yangelinye ilanga yebo ngila ekutheni ulwimi luyawubhubhisa umhlaba yes lo yankosikazi ukhulume kabi ngoNkulunkulu kwabhubha umhlaba cishe umhlaba cishe indawo enkulu yase California ngenxa yaloyo wesifazane okhulume kabi ngoNkulunkulu ngolwimi lwakhe manje but angikho lapho ngila ekutheni isicebi sakhala sathi baba Abrahama thumela uLazarus azothela ulwimi lwami ngamanzi ngeconsi ngoba ngiyasha sasikhala ngolwimi ukuthi ulimi laso liyasha manje ke la ngisekutheni ekutheni uthi uNkulunkulu lana uJesu wayehamba eshumayela imimoya esekuboshweni ngila ekutheni iSheol indawo yasesihogweni nendawo yasezulwini iparadise bezakhelene qala lingakathuthi iparadise lezulwini manje
osesihogweni ebekhona ukumbona oseparadise. Yes. Manje njengoba ayememeza uDivas ememeza uAbraham wayembona. Yeah. Kodwa ke mnakho ke lapha engikhona ukuthi uJesu wahamba waya eindaweni ezisekujuleni, wahamba waya lapho Yeah. eyokhulula abantwana bakaNkuluNkulu ababoshwe uSathane. Yes. Umthathela uSathane ihluthulelo zokufa. Yeah. Angithi likhona izwi elithi uJesu wamthela ngehlazo obala uSathane emhlwitha ihluthulelo zokufa. Masifunda la kuSambulo 1:18. Yes. I am he who lives Yes. and was dead, Yes. and behold, I am alive Yes. forevermore. Yes. Amen. And I have the keys of Hades and of death. Amen. Yes. Uthi ke uJesu ngangifile kepha manje sengiyaphila. Yep. Uthi ngiphethe ihluthulelo zokufa Yep. neze Hades. Uthi ke uJesu wahamba wayothatha ikhiye kuSathane. Ikhiye not ikhiye lezi zokuvula umnyango, ama keys okuvula la kiyoko. No, ayothatha amandla. Oh, thina sicabanga ikhiyi. Eyothatha amandla negunya nelungelo Yeah. lokubulala abantu. USathane akanalo igunya nelungelo lokubulala abantu. Yes. So uJesu wahamba wamthathela ikhiye. Yebo. Right. Uthe uma evuka uJesu waphuma nabo laba abantu laba. Yebo. Wabuya nabo. Ake sifunde ke encwadini ka Matthew 27. Oh yes. Amen. Then behold, the veil of the temple was torn in two from top to bottom, and the earth quaked, and the rocks were split. 52. Yes. And the graves were opened, and many bodies of the saints who had fallen asleep were raised. Amen. Amen. Angithi nezwa ke lapho ukuthi uJesu wabuya nabo. Yebo. Yes. Ebathatha le phansi eduze kwesihogo. Babe ngeke esihogweni, babe seduze kwesihogo. Kodwa uSathane wayebabophile. Yes. Oh. Yes. Yep. And then waphuma nabo ke. Lithi lenkosi uJesu ekufeni kwakhe babonakala laba bantu abakhululele ekujuleni Yes. behamba phakathi la. Yebo. Babo kodwa isimanga nasi ababonwanga everybody. Yes. Laba bantu ababonwanga yibo bonke abantu. Iqiniso, yebo. Ngoba lento kaNkuluNkulu imfihlakalo uyifihlile kwababhubhayo. Yes. Babonwa abanye abakholwayo ukuthi hayibo nampo osibanibani, nampo osibanibani, Yeah. nampo osibanibani abafa kudala abafa bekholwa. Sebayahamba ke manje sebaya kuphi emzini ongcwele. Yes. Kuyilapho leso sikhathi iparadise lathutha ngaphansi komhlaba. Oh, lake laba ngaphansi komhlaba. Yes. Oh yes. Yes. Oh. Lathutha laya ezulwini. Oh yes. Ingakho ke manje masifa manje thina Yebo. asisayi emathuneni kuya umzimba kuphela. Oh yebo. Yes. Yebo. Thina immediately mawufa umzimba umoya wakho ungena kulo yamzimba ongenziwanga ngezandla. Yebo. Owenziwe uNkulunkulu ewenzela abangcwele. Uma umzimba wakho uyongena kulo yamzimba loya. Yebo. uJesu mayebuye ezosilanda futhi ezolanda abangcwele. Angithi ufile uhambile umzimba umoya wakho usezulwini. Yebo. Umzimba wakho le. Usele Uma emhlabathini. uJesu ebuya ubuya nawo lo yamzimba wakho. Oh yebo. Yes, uzoguqulwa ke manje. Yes. Yebo. Umzimba wakho ube musha ungabusaba yilo yamzimba obolayo umzimba ofayo. Yes. Yes, bese siyahamba ke siya ekhaya ezulwini. Yebo. Masifika ezulwini siyohlala lapho 1000 years. So ihlala ezulwini noma sibuya khona futhi la emhlabeni Sizobuya. siphila 1000 years. Oh After okay. 1000 years sizobuya.
Oh, all right. Yes. All right. Asifundeke la kusambulo. Yebo. Kusambulo. Revelation 20 verse 4. And I saw thrones, and they sat on them, and judgment was committed to them. Then I saw the souls of those who had been beheaded for their witness to Jesus, Yes. and for the word of God, who had not worshipped the beast or his image, Yes. and had not received his mark on their foreheads or on their hands. And they lived and reigned with Christ for 1,000 years. Yes. But the rest of the dead did not live again until the 1,000 years were finished. Amen. Asimela. This is the first resurrection. Yes. Laba abalele emathuneni abangazange bavuka ngithi niyakhumbula ngithe lizokhala icilongo lithi vukani nini nisemathuneni vukani isikhathi siphelile. Yebo. Vukani bavuke. Yebo. Abungeke bavuke bonke kukhona abazosala bangavuki. Hey bakithi. Khona abazosala bengavuki. All right. And then lithi labo abasala bengavukanga besemathuneni sekulandwa thina le phezulu siyoqheliswa imiqhele. Yebo. Makusho umhlabeleli uthi umhlabeleli lithi la kulokhuzane icilongo levayi ngeli number 60 lithi ena lapho lithi hlengiwe limnandi lelizwe. So yes. Yes. Lithi uzowaqhelisa amaqhawe ngosuku olukhulu oluzayo. Lenkathi sihlezi le 1,000 years so besiqheliswa imiqhele. Lezi zinto ngizambule lo uNkulunkulu. Oh yes. Angiziyelanga iBhayibheli sikole uNkulunkulu ungambulele zona. Yes. Ngoba uthi uNkulunkulu khuleka kimi ngizokubonisa izinto ezifihliweyo ezingaziwa umuntu. Akubo bonke abantu abaningi abazaziyo lezi zinto engikhuluma ngazo. Even some other Christian are amazed. But yo lokho kuzithatha le indaba because izambulo uNkulunkulu uyazembula wambulela loyo naloyo athanda ukumambulela. Oh yes. Yes, lapho sizobe sihlezi 1,000 years siqheliswa imiqhele. Yebo. Angithi niyazi kakhulu laba bahamba ofakazi bakaJehova bathi sizoba sila emhlabeni. Yebo sizobe sila emhlabeni siyabuya. Okay. Njengoba sihamba siyale siyomhlangabeza uJesu. Oh yes. Sizobuya futhi. After 1,000 years. After 1,000 years. Oh yes. Yes sizobuya. Ukubuya kwethu lilapho ke sesibuya for the third time. All right. Yes. Thina abantu sobe sibuya for the third time. Sizobuya for the third. No uJesu. uJesu uzobebuya nathi for the third time. Right. So besibuya naye. Yebo. Yes. And then ke uma sibuya lithi ke manje izwi lenkosi wonke ke manje amehlo. Oh. Ayakumbona. Wow. Amen. Mawusayiqala le ndaba bengikulelo verse ukuthi enganilithi izwi wonke amehla zakumbona. No. Kodwa manje uthi uzobonwa abathile. Okay. Hayi uza kahle yebo. Yes. Wonke ke manje amehlo azombona. Oh yes. Nabamgwazayo bazombona. Nezizwe zonke zomhlaba ziyolila nga. Oh my God. Lapho sobe sigibela amahashi. Hey bakithi. Sonke sobe sigibela amahashi. Yes. Yes, uJesu yena uyobe egibela ihashi lakhe elibomvu. Ethangeni lakhe kobe kubhaliwe, koba kunombhalo. Eyobe embathe ingubo efafazwe ngegazi. Awu. Makabongo namani. Hallelujah. Yes. Lapho ke uma sesibuya noJesu. Yebo. Okwesitha ebuya yena uzobe sebuya for the third time. Angithi yakhumbula okokuqala ufike wangena kuMaria. Okwesibili wafika wazosithatha zangafike la emhlabeni uye waba semkhathini wasimemeza samhlangabeza. Yes. Manje useza ke manje okwesithathu
sesibuya naye ke manje lapho usathane uzobe engasekho la eseboshiwe uyoboshwa usathane 1000 years eseboshiwe lapho ke manje uma sesibuya uyobe sekhululwa ke manje usathane etirongweni lakhe yes Right. uyobe sekhululwa uma sibuya noJesu uJesu kuphela inyawo zakhe eziyokuma entabeni yeminqumo asifundeni la kuZakhariya 14 Oh yes. amen Amen. Lord you're worthy to be praised Praise. Lord you're worthy to be praised. Lord you're worthy to be praised. You deserve the Oh Lord you're praise. worthy Lord, you're Lord you're worthy worthy to be praised. Lord you're worthy Lord, you're you're worthy to worthy. be Lord you're praised. worthy Lord, you're Lord, you're worthy worthy. to be Yes praised. you deserve You deserve the Oh Lord you're praise. worthy Lord, you're Lord you're worthy worthy to be praised. Lord you're worthy Lord, you're Lord, you're worthy worthy. to be praised. Lord you're worthy Lord, you're Lord, you're worthy. worthy to be Oh yes you praised. deserve You deserve the praise. Amen Amen. Sifundeni ke manje uZakhariya 14 verse let's start verse 4 Verse 4. yes verse 4 All right. Give me. And in that day his feet will stand on the Mount of Olives, Amen which faces Jerusalem on the east. yes And the Mount of Olives shall be split in two, yes from east to west, yes making a very large valley. yes Whole of the mountain shall move toward the north, and half of it toward the south. yes Ngiqhubeke. 3 5 5. Then you shall flee through the mountain valley, for the mountain valley shall reach to Azal. Amen Angiqedanga. yes qeda ke Okay. Yes, you shall flee as you fled from the earthquake in the days of Uzziah king of Judah. Thus the Lord my God will come, and all the saints with you. Amen Yebo. lapho ke yobuya kanye nathi yes Yebo. kwakhona inciko kaNkuluNkulu ayithanda kakhulu igama layo lalingu Enoch Yes. azange akubona ukufa uEnoch Yebo. yeah ulapha encwadini kaJuda asifunde kuJuda 1 verse 14 Yes. Now Enoch, the servant from Adam, prophesied about these men also, saying, Behold, the Lord comes with 10,000s of his saints. amen lapho ke uEnoch uNkulunkulu wamambulela lemfihlakalo Yebo. uEnoch wahamba noNkulunkulu uEnoch wayemthokozisa uNkulunkulu Yes. uEnoch wayengasekho so iqoqa ngelinye ilanga indaba kaEnoch Yebo. ngoba uzobuya futhi azokufa ngoba wahamba engafanga Oh yes. uEnoch uNkulunkulu wamambulela uyayibona lento yenzeka kuphi uEnoch umthola le ku Revelation no umthola ku Genesis Yebo kuGenesis. Genesis 5 Yeah. but manje uyambona ukuthi uvela kuphi uvela kuJuda Yes. encwadini eyalandulela usambulo Yeah. uJuda 1 verse 14 ukuthi uNkulunkulu wamambulela uEnoch Yeah. ngokubuya kwenkosi uJesu Yeah. ebuya for the third time Yes. ukubuya kwakhe inkosi uJesu ebuya kwesithathu inyawo zakhe angithi thina sobe sindiza amahashi
sibe siphethe segibela amashi. Yebo. uJesu uye ozobeka inyawo zakhe phezukwentaba iSinayi. Uyothi ebeka inyawo zakhe phezukwentaba iSinayi Yebo. liqhephuke phakathi. Kube umgodi omkhulu. Oh yes. Amen. Amen. Lapho ke uSathane uyophuma etrongweni. Leyo ndaba ke sekuzoba indaba yangelinye ilanga. Esizoyiqoqa futhi ngelinye ilanga. Yebo. Ake nifunde lamavesi enginitshele wona niwetshise ngoba enkonzweni ungeke uyithole le ndaba. Hey, yempela ifihlakele. Esontweni umfundisi wakho angeke akutshele. Yebo. Ngaphandle umfundisi owambulelwe imfihlakalo uNkulunkulu. Indaba efihlakalo. Ngikhuluma nabantwana bakaNkulunkulu. Yes. Angikhulumi nomuntu ongasindiswanga. Yebo. Angikhulumi nomuntu osontayo ongasindiswanga. Yebo. Indaba yokusonta nokusindiswa zihlukene kakhulu. Lithi izwi lenkosi encwadini ka Timothy asifunde. Yebo. 1 Timothy chapter 2 verse 1. Therefore I exhort first of all that supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. 2. For kings and all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. Yes. 3. Yes. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Amen. 4. Who desires all men to be saved Amen. and to come to the knowledge of the truth. Amen. Yes. Yabona uNkulunkulu uthanda ukuthi wonke umuntu asindiswe. Yebo. Hayi wonke umuntu asonte. Oh, La yes. angikhulumi nabantu abasontayo. Yes. Khuluma nabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe. Oh yes. Ngoba wena osontayo lento engiyikhulumayo ngikhuluma isiChina uzwa lutho kuduma upotiyani. Ngikhuluma nabazalwane abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe. Yes. Nawe uma ufuna ukuzazi le imfihlakalo. Yebo. Uma ufuna ukungasali mdla uJesu ebuye ezolanda ibandla. Sindiswa. Yes. Yamukela uJesu. Ube umntwana kaNkulunkulu. Yebo. Then ke uNkulunkulu uza kwambulela imfihlakalo. Okwamanje awazi lutho. Ake sifunde ukuthi wena umephi. 2 Corinthians chapter 14. Okay. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Whose minds the God of this age has blinded, Amen. who do not believe, Amen. lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. Amen. Umahlekana kahleke. Yes. Uthi ngesizulu la. Okukubona abangakholwa. Yebo. uNkulunkulu waleli lizwe uphuphuthekisile ingqondo yabo Yebo. ukuze kungasi kukhanya kwevangeli. Hey. Ezinjengoba ngisho nje ukuthi lento engiyikhulumayo ngikhuluma isiChina uzwa lutho kuduma upotiyani. Yebo. Until uze usindiswe. Yebo. Ungamangala esontweni uya today and every day but awazi lutho. I must say this. Yebo. Yebo. Because devil himself has blinded your mind. Yes. So that you won't understand the God's mystery. Ungeke uzuyazi imfihlakalo kaNkulunkulu. Oh yes. Ifihliwe kwababhubhayo. uNkulunkulu ukufihlela wazi lutho. Yeah. That is why usola abantu abakhonzayo bariki bazalwane bariki bapholuswa. Yeah. Bathi bangama born again. I must say this. Until usindiswe. Oh yes. Awuphinde futhi ithi ngisho ngesizulu. Yebo. 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Yebo. Okukubona abangakholwa.
uNkulunkulu walelizwe, which is devil, uphuphuthekisile ingqondo yabo, Yebo. has blinded their mind. Ingqondo le iblind ayiboni ivala amehlo, Yes. ukuze kungasi kubo ukukhanya kwevangeli Yes. lenkazimulo kaKristu Yes. engumfanekiso kaNkulunkulu. Oh yes. Usathana uyivalile ingqondo, awazi lutho. Ayifunde futhi ngeEnglish. Ithi, whose minds the God of this age has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. Amen. Kodwa uma umamkela uJesu, Yebo. uNkulunkulu ukuvula ingqondo. Yes. Qiniso. uNkulunkulu ukuvula ingqondo ukwazi ukubona into wrong ne right. Yebo. uNkulunkulu ukuvula ingqondo ukwazi ukuhlukanisa inyosi nempukane. But uma ungasindiswanga inyosi nempukane kuwe into eyodwa. Oh yebo. That is why nolwimi lungashiswanga. Angikhulumi ngokuhamba esontweni, Yesu uya esontweni angali, uya esontweni futhi neBhayibheli uyaliphatha. Uzuliphikise lona leli Bhayibheli ulithatha ulilahlelele uthi hayi mina ngilizwa, ngeke ulizwe vele. Because why? Awusindiswanga. Wenzani? Uyasonta. uNkulunkulu uthi ngezwi lakhe encwadini yabase 1 Timothy chapter 2. Yebo. Uthi ngokuba uNkulunkulu uthanda ukuthi abantu bonke basindiswe. Hey bonke. Bonke basindiswe. Yebo. Bafinyelele ekulazini iqiniso. Yebo. Mawusawusindisiwe ake ngikutshela ukuthi umuntu usindiswa kanjani. Yes. Lapha encwadini yamaRoma, Romans 10 verse 9. Yebo. 10, 11, 12, 13, 14 moyifunda. Yebo. Ithi uvuma ngomlomo. Ukholwe ngenhliziyo Yes. bese usindisiwe. Ngisho njalo. Hayi mawudlala noma usadlala nje uzonuthi dlala uthi hayi nami ngiyamamkela uJesu, hayi ngimamkhethe imrena Jesu usadlala. Ngisho mawusufike ekuyivuthwa ndaba uthi now ngikhathele. Yes. Kunini ngidlala abaprofeti, kunini ngidlala abantu banamadlozi, kunini angitshele njengoba uyofuna idlozi emathuneni. Hamba uya lapha emathuneni, abanye last week ngibone baphonsela imvu emfuleni, bayibopha izandla neenyawo. Bayibopha inyawo eziwu4 ngaphambili nangemuva. Imvu ayinazandla, bayibopha idladla ngaphambili nangemuva. Yebo. Bayithatha bathi 1 2 3 bayithi galakatha emfuleni. Banikela kuSathane. Hey. Bafuna amadlozi. Wafuna kupha amadlozi? Awungitshele owakini owafa. Uyomfuna emathuneni. Uyazi lapha emathuneni akekho. Uma ngabe afa ekholo, akekho lapha emathuneni. Yes. Usezulwini. Yeah. Lapha emathuneni umuntu okhona right now lapha emathuneni khona uSathane. Yebo. Lisho njalo iBhayibheli. Lithi uphonselwe phansi ummangaleli wabangcwele obamangalela ubusuku nemini. uSathane lapha emgodi emathuneni. Yebo. Mayifuna ukuyazi indaba yakhe ifunde kuIsaiah 14. Ithi indawo yakhe isemathuneni emgodini kujuleni komgodi. Lapho mawuye emathuneni awuyi kwabakini. Yes. Abakini bahleze ezulwini bayadumisa. Wena uya kuSathane. Hey. Phenduka. Yes. Usindiswe. uNkulunkulu akuvula ingqondo. Yebo. Angisho ukuthi iqoqela loya naloya bazokuphikisa. But the decision is yours. Yes. Uma ususindisiwe ke, Yebo. usumamkela uJesu uthi Nkosi Jesu ngiyakwamkela. Yebo. Ukuphakamisa isandla is a sign showing that you are accepting Jesus Christ Yes. as your personal savior. Futhi uJesu awumamkeli nje ngenkosi nomsindisi, no, akanje ngenkosi nomsindisi. Yes. Uyinkosi
uyiyona uqobo lwayo. nomsindisi. Yebo. Hayi ukuthi ngamukela uJesu njengenkosi, no, akafani nenkosi. Ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, no. Yebo. Wamukela uJesu Kristu eyinkosi Yes. nomsindisi wempilo yakho. Hey. So uma usumamukela uJesu uthi inkosi Jesu ngiyakwamukela, Yebo. ngena enhlizweni yami, ungithethelele izono zami, ugeze bonke ububi bami, Yes. uhlanze konke okonakala kwami, Yes. ungenze ngibe umntwana wakho, Yes. ubhale igama lami encwadini yokuphila, Yes. ulisule igama lami encwadini yesikhoko, ulibhale encwadini yokuphila. Yes. Ngokusho kwakho nje ngomlomo sowusindisiwe, Oh yebo. sowusindisiwe, sowumntwana kaNkulunkulu. Yes. Khumula intambo ezandleni, khumula ulinda, azisho lutho lezo zinto, you are just wasting your time. Uhambe uyokhonza nabantwana bakaNkulunkulu abaphethizwe. Yes. Futhi umoya ingcwele uzokuholela kwabantwana bakaNkulunkulu, the real one. Yebo. They are few but the real one. Yebo. Amen. Amen. God will reveal it to yourself, which is the right church where you must fellowship. Yes. And then from there uNkulunkulu uzokuvula ingqondo. Asifunde lapha ku Luke 45, Luke 24. Oh. Luke 24 verse 45. Yes. And he opened their understanding that they might comprehend the scriptures. Amen. Amen. After so usindisiwe, uNkulunkulu ukuvula ingqondo Yes. ukuthi uyiqonde imibhalo. Because mawungasindiswanga angeke uzwe lutho, uzozuluthuke lona iBhayibheli uthi liyazi contradictor. Yebo. Uthi hayi le Bible lapho liyazi contradictor, ngapha likhuluma lokho, ngapha likhuluma lokho. Hayi mina ngili understand ulithatha ulilahlelele. Hey. Uma ususindisiwe, Yes. uNkulunkulu ukuvula ingqondo, lithi la ngesizulu Luke 24 verse 45. Yes. Khona wayesevula ingqondo yabo Yebo. ukuze baqonde imibhalo. Yes. Lapho uNkulunkulu esekuvula ingqondo, usulazi izwi lenkosi, uyozuzimangalele nawe ukuthi iminyaka engaka engayimosha ngenza up and down. Kiri ke ha msebeletsi ko sebeletsa, kiri ke ha mama apostole yadlala. Jesu yabuya. Yebo. Uzosilanda. You are going nowhere. Ish. Yasala. Sengikhuluma nalabo abazalwane laba abangayiphili impilo engcwele. Ish. Niyasala bazalwane. Yazibona izinto ezikhulunywa Enigma, nimhleka iqiniso lodwa elimsulwa. uNkulunkulu uzokubuza ngalokho ukuthi ngathumela isalikwazi igama laso uRose, ngathumela uEnigma, ngathumela usibanibani, ngathumela usibanibani, wazenza lukhuni, wayenza lukhuni inhliziyo yakho. Manje uzothini? Uzothi hayi nanekusatsibi, handle nanekusatsibi, nanekusatsibi, usuyaziba ke manje. Yamukela uJesu, sindiswe, ukhonze. Ungabheka abantu, hayi wathi banabazalwane, wathi no, msubheka umuntu. Oh, yes. Nomuntu uyozimela phambi kwaJehova. Oh yes. Khona icule lithi umuntu ngamnye uyozimela phambi kwaJehova. Silindele izulu. Oh, umuntu ngamnye uyozimela phambi kwaJehova. Silindele izulu. Silindele uJehova. Silindele izulu. Oh, silindele uJehova. Silindele izulu. Umuntu ngamunye uyozimela phambi kaJehova. Bazalwane ningayiphila impilo engcwele. Niyamthuka uNkulunkulu ngezenzo zenu. Eish.
abantu baze basho bathi mina ngamane ngihlale phansi ngingayi esontweni kunokuthi ngiyoba umzalwane onje. Lithizwe lenkosi ni ukukhanya kwezwe, you are the light of the world. Yes. Abantu mabethi mabenibuka babuka uNkulunkulu okini. Yes. Bamdumisa uNkulunkulu. Oh yes. Abanye abakhulumisani, abanye benza lokuya naloka ngeke ngikubaleke kuningi. Yebo. Kodwa ngithi nawe mntana kaNkulunkulu phenduka. Phenduka. Yes. Isikhathi siphelile. Isikhathi se-merry go round. Siphelile. Oh yeah. Siphelile. Uyazi abantu abakwazi ukunothisa isikhathi mntu. Yebo, qinisile. Isikhathi abantu abasiboni. Isikhathi sasekuseni. Yebo. Ngike ngahamba ngiyokhiphela umntanami imali ebank ekseni. Yebo. Emsebenzini. Ngangena ebank, ngangena emall. Yebo. Ngemoto. Yazi ngavele ngadabula lapha nje phakathi la kuvamise ukuma khona imoto. Ngathatha isikhathi esincane kabi ukuthi ngwithdraw imali ngibuye masinyane because kunini kusekuseni. Oh yes. Imoto azikho. Oh yes. Kodwa uma ungaya ngesikhathi sepeak hour, uma ungaya esikhathini esasemini or ntambama, uzoma isikhathi eside uyofola nje ufolela ukuthi ungene emall. Yebo. And then uma ufika lapha emshinini lakhishwa khona imali uzoma isikhathi eside usuyokhipha imali. So abazalwana abaningi basebenzisa isikhathi santambama njengesikhathi sasekuseni. Basebenzisa isikhathi sasekuseni njengesikhathi santambama. Badlala imerry go round. Oh yeah. Badlala imerry go round. Jesu Ngiyakuzwa. Isikhathi ebesisebenzisa ekseni sidlulile. Esinye lesikhathi samanje. Yes. Lesikhathi samanje isikhathi setraffic. Yebo. Isikhathi setraffic Jesu uyabuya akusisikhathi sokudlala. Uke wabona ekseni imoto mazihamba ziye emsebenzini ziyagijima. Uma ungama wena endleleni hliziyo zingakushayisa because isikhathi asivumi. Yes. Isikhathi asivumi. Yes. And then bese bazi sibeyabuya ke ntambama noma emini sebeyihambela nje kancane. Isikhathi asifani. So abazalwane bethu asikwazi ukuhlola isikhathi. Siyadlala. Siyadlala. Yes. Oh my God. Are playing. Siphelile isikhathi sokudlala. Yebo. Christians, isikhathi sokudlala siphelile. Yes. uJesu uyabuya uzosithola sidlala imerry go round, merry go round, merry go round, merry go. Niyangizwa? Yebo. Niyangizwa? Yebo. You hear me? Yebo. Isikhathi sokudlala phelile. Yebo. Abantu bayabhubha ngaphandle. Dlala imerry go round. Yebo. Ngiyabonga mntanami sengiqedile. Hayi, sibonge kakhulu ma. Uvele nje mina kusekhona engakusho. Amen. Angifuni nje nani ukuthi ngize ngimoshe. Amen. Le message osuyishumayelile ukhave konke nengiyayi ngisho nasekugcineni ukhave konke. Kusele nje kumuntu nje kuphela osekhaya. Yes. Ngiyabonga nje kakhulu imessage oyilethile esingakwenza nje ukukhuleka. Amen. Ake sibonge. Asithanda zini sekuzothanda Babe, yes, babe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyabonga baba umusa uthando lwakho nanamhlanje baba ngendlela okhulume ngayo wathumela umntwana wakho wafika kuphakathi kwalendawo. Siyabonga baba ngendlela okhulume ngayo, siyalizwa izwi lakho, siyabonga izambulo zakho ngoba ziqhamuka komunye iqhamuka kwena baba. Siyabonga iqiniso lakho, siyabonga moya oyingcwele ngokuba uthisha weqiniso, ngokuba uthisha okhuluma okufanele ngesikhathi futhi esifanele. Nale message baba siyakholwa ukuthi ngesikhathi samanje, ngesikhathi esifanele. Ingakho ke baba ngeauthority futhi osiphe yona ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu
simelana nayo yonke eminye imimoya Yes, Lord. ezovimba le message yakho Yes, moya Jesus. oyingcwele. Yes, Lord. Sithi ngegama lika Jesu Kristu le Yes, message mayingene izwakale eindlebeni zabantwana bakho, bafinyelele kulazini iqiniso, basindiswe bonke abantwana bakho baba, babuyisane nawe isikhathi sisasekhona. Yes, Jesus. Siyaclaima lokho ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu, ukuthi izwi lakho baba maseliphumile malahambe lifinyelele kuzona zonke Yes, indlebe Jesus. baba, kuwo wonke umuntu. And abantwana bakho baba siyabakhulekela bathambise inhliziyo, Yes, siyabakhulekela ukuthi balizwe lelizwi, bakholwe, babuyisane nawe isikhathi sisasekhona baba. Siyakholwa ukuthi wena uNkulunkulu nomusa. Sawubonga baba lo musa Yes, osilethela Jesus. wona nosipha wona. Wena baba awuzenzi izinto ungabathumelanga abaprofeti bakho Yes, qala Lord. ukuthi bazosixwayisa. Nangesikhathi samanje baba uyabathumela ukuthi bazosixwayisa baba ngozokwenza maduzane. Sithi-ke baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, eyakhe intando baba wethu osezulwini mayenziwe, babe yomubi mayingenzeki. Ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu baba siyabonga, sikunika lonke udumo nenkazimulo konke kungokwakho manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonga.